Ngaze ngajabula ukukubona mntanami ngena. Woza. Bengikhathazeke kanjani ngawe? Hayi. Phinda ukudla. Kwenzakaleni? Bakudedele kanjani? Hayi kuthiwa bawasulile nje amacala. Okusho ukuthi bayazi ukuthi awenzanga lutho. Ma uyangazi nje mina, mina ngingelosi mina, mina ngiyimvu. Phinda uhle ngicela ungithembise ukuthi angeke uphindele kulesa sihogo. Buku zace kanjani yini kanti bebakwenzani? Ulambile. Sanibona. Hayi kona kulambekile, kulambekile. Mnumzane, ngiyabonga kakhulu mnumzane ngiyabonga. Ah, ungangibongi phela. Ngenza ngalutho mina. Hamba uyogeza ngibe ngikwenzela ukudla. Uzothi uma uqeda ukugeza uzothola ukudla kwakho. Ngikwenzela okuningi okuningi ukudla udla usuthe ngane yami. Ngiyabonga ma. Sanibona baba. Ukhuluma ngalutho phela. Hayi cha ungazikhathazi ngalutho. Ngiyathokoza uma engekho amanga lapha mfana wami. Uyabona baba, mina laphayana bengingekho ngaphansi kwengcindezi. Yonke into nje bekade i-right laphayana futhi nomfana lo wathi angifakise uphezu kwakhe wenza isiqiniseko ukuthi hhayi ngiyinkosi. Hayi. Uhambe uyogeza ususe iphunga levayisi emzimbeni wakho. Uyakwazi sekufanele kwenzeka. Awudladla. Qhubula. Funa bakhokha. Awulungisa. Ukuba kaqhamuka nguMaMbhele ngabe yenze njani? Huh? Oh, Kakade vele yini oyilindele? Enganeni entombazane eshintshanisa abafana bandawonye. Ibashintshanisa kanjena. Hayi nanokuthi abafana bandawonye. Amawele, cabanga amawele. Cabanga hawu. Nje nje. Mamkhehla. Hawu, uyaphila Khehla? Hayi, ngiyaphila singezwa ke. Cha, uyazi uqhamuka nje ngiyakhuluma lana ngisakhuluma nabafazi ngiyasho ukuthi hayibo. Angisamazi uma wakho bakithi intungu elihle. Kade ngamgcina. Uyaphila kodwa uma wakho bakithi. Ngiyaphila. Awu hawu kuhle bandla ungibingelelele kuyena bandla. Eh. Ngibingelele kuyena. Eh.